lalela ngikhothele uma ngifunda iBhayibheli kunomfazi eBhayibhelini ogama lakhe linguSara. Lithi iBhayibheli uma ulifunda kahle uNkulunkulu akakhulumi lutho naSara. Kodwa ukhuluma kakhulu noAbraham indoda yakhe. Uthi Abraham ngiyakwenza ube ngubaba wezizukulwane. Nikhona bazalwane. Njengoba kuthiwa kuAbraham uyokwenziwa ube ubaba wezizukulwane, labantu bobabili abanamntwana. Nikhona bazalwane. Bathi uNkulunkulu ngoba ubesekhulumile wathi uyomenza be ubaba wezizukulwane. NaSara bekubiza ukuthi noma kungashiwongo kuye kodwa enze njani akhona. Kunezinye izinto ayishiwongo kuwe, ngenzeka ishiwo kunkosikazi wakho, ngenzeka ishiwo kumyeni wakho, ngenzeka ishiwe ebantwaneni bakho, kodwa ekugcineni uma ukholelwa sizokwenza njani? Sizokwenze. Nekhona bazalwane. Uma iminyaka ihamba ayibonakali lezizukulwane lezi uNkulunkulu kanjani akhulume ngazo ayithembisile. Uyagcina ke uSara uthi kuAbraham ngena kulesiqilakazi uHagar. Kungenzeka uNkulunkulu bengasho ukuthi yimi engiyokuzalela indlalifa. Nikhona bazalwane. Now bayasuka esithembisweni nasemazwini kabani kaNkulunkulu. Kodwa bazenzela ezabo izaba enibazenza phezu kwesithembiso eNkulunkulu asenzile. Nikhona bazalwane. Ngizama ukuthi kuwe uNkulunkulu ngeke umenzele into uma yena athi uzokwenzela into uzokwenzela. Noma ngathatha 10 years okusalayo ukuthi uzokwenza njani uzokwenzela. Ngoba yakhe imizamo iyohamba bese yenze njani iyaphela. Eyakhe imizamo iyohamba yenze njani ixabanise nabantu. Eyakhe imizamo iyohamba ikwenza ungasamukeleke ebantwini. Kanti ngabe ubambe izwi likaNkulunkulu wasuyamlinda ezwini lakhe. Ilapho uzobona khona ukuthi uNkulunkulu unjani uthembekile. Uma sezenzele eyakhe imizamo lithi iBhayibheli ngempela Hagar wakhulelwa. Wathola indodana ogama layo kwathiwa uIkhabod. Nikhona bazalwane. But nayiseyikhona phela le ndodana waqala ke manje umsindo. Sara nesiqilakazi abasazwani. Sekunomsindo sekuyaliwa la ekhaya. Siliswa yini ngoba sihlulekile kulinda isithembiso. Nikhona bazalwane. Sebeyalwa sekunomsindo sekuze kufika la kufanele lesiqilakazi siqoshwe nengane yaso. Nikhona bazalwane. Bathi ngiyamthanda uNkulunkulu unomusa. Yingakho ngithi akunandaba ukuthi kuthatha isikhathi esingakanani empilweni yakho. Uyabuya uNkulunkulu ubuya kuAbraham. Ubuya kuAbrahama sekuzelwe uIkhabod. Ubuya kuAbrahama sewuqoshiwe noHagar. Sewuqoshiwe nomntwana wakhe. Uthi uNkulunkulu nginguJehova uNkulunkulu wakho. Hamba phambi kwami ungenacala. Ngamanye amazwi wenzile amaphutha but I forgive you and I give you another chance. Wenzile amaphutha kodwa ngisakuthanda noma uwenzile amaphutha. Ngise uJehova uNkulunkulu wakho angakakulahli. Qhubeka wenze njani? Njengoba la kunezinye izinto thina ubheka ubone ngathi hayi ukuthi ubone ngathi ubone ukuthi hey la ngazathi ngibe namaphutha. La ngibe nobudedengu. Lana ngenzanga kahle. Lana ngishayisile. Lana khambanga kahle. But uthi uNkulunkulu angikuvuselanga inhlupheko. Angikuvuselanga ukukhala. Ngikuvusele a second chance. Grab that second chance uhambe nayo. Uthi ngoba uNkulunkulu ngivusile kusho khona ukuthi ngizophumelela. Ngoba uNkulunkulu ngivusile kusho khona ukuthi impilo isezoqhubeka iye phambili until lokho kumele kwenzeke. Kwenze njani? Kwenze. Shortly. Na umthemba uNkulunkulu namhlanje uzofika la ufuna ukufika khona. Akunandaba ukuthi uhlangabezane nezingqinamba engakanani. But na umthemba uNkulunkulu uzofika la kumele ufike khona. Njengoba ula namhlanje kunento ekutshelile usuke ekhaya yathi hamba uze kule nkonzo. Uma ungeza kule nkonzo ushintsho luzoba khona. Nikhona bazalwane. But ungenzeka ukuthi sewufikile kule nkonzo kuphinde kube nezinto ezikudiscourage. Nikhona bazalwane.
lo munye umama uthi kimi ngolesibili nangithandazela abantu enkonzweni uthi mama uba lo mfana lo umthandazela mari akawanga amadimoni akhe ayabhaca ayofika sihluphe thina ekhaya ngathi kuye mama hamba nawe ekhaya ngimthandazela uphilile nikhona abazalwane ngathi hamba wathi no mama lo muntu uyahlupha thina besilindele ukuthi nasimletha la uzokhala njengalabo sesibabone bekhala ku TV besilindele ukuthi uzoginqika njengalabo esiba hey impilo yakho ifuna umuntu okholwayo ungayifanisi neyabanye abantu ushintsho lokwenzeka empilweni yakho ngeke lifane nolikamakhelwane ngeke lifane nolukasisi wakho lifuna wena ukholwe bese uyema kulento njani okholelwa kuyo ngathi hamba mama hamba nayo ekhaya nizobuya naye ngesonto nekuba umpostoli hayi wakhala wathi umama cha asiboni ngithe ngibhizi nabantu wamletha ngambheka emehlweni ngathi mama lo muntu lo uphilile hamba naye uye ekhaya hayi ngesonto sebeyangena bangena kubaba umpostoli mina ngibibikho ngesonto ngibaseJoburg sewuyangitshela baba umpostoli hey kunabantu abafikile la bathi bazobonga ngomsebenzi obenzele wona ene babonga lokuthi awubaphelelanga inhliziyo noma bona bese ukholo lwabo bese liphazamisekile ngithi bazobongana bathi balethe lo mfana bathi ubulala amafasteri ushaya uyaphula uyenzani ngabenzela umthandazo nje siphakathi ngathi asixoshele lezinto ezilapha emakhaya ngathi nakuphuma lento elapha ekhaya lakho ukuphila kuyoqala khona manje umfana wasanguluka waphila so ngizama ukuthi kwena uhleli kule ndawo mkholwe uNkulunkulu ungabheka umuntu oseduze kwakho ungabheka umuntu oseceleni ungabheka ukuthi kwenzekani kubani ayibe ngawe le ndaba ukuze ukwazi ukwenza njani ukuphila egama lenkosi malibonga vala amehlo akho sithandaze baba siyabonga ngosukwini lanamhlanje ukuthi ushintsho lufikile emakhaya ethu ukuthi ushintsho lufikile empilweni zethu moya lo ingcwele mana ngakithi usilwele usinqobele zonke izimpi esibhekene nazo ngoba siyazi ukuthi kuwena akukho kwehluleka thembekile uNkulunkulu wethu ophilayo thembekile uNkulunkulu wamandla thembekile uNkulunkulu ongahluleki nanamuhla siyakholwa ukuthi uzoyenza indlela la ingekho khona nanamuhla siyakholwa ukuthi uzoyivula iminyango evalekile nanamuhla siyakholwa ukuthi laba bangena emgodini uzobanyula nanamuhla siyakholwa ukuthi laba bagulayo bayophuma bephila nanamuhla siyakholwa ukuthi lokho bekungenzeka empilweni zabo namhlanje kuyoshintsha kube injabulo inyembeze bezehla ubusuku nemini iminyaka neminyaka namhlanje siyakholwa ukuthi ziyosulwa akuyophinde kwehla inyembezi zosisi kodwa kuyokwehla inyembezi zejabulo baba simukela konke ozosenzela khona kule ndawo sikwamukela ngokubonga ngegama lenamandla igama lika Jesu ibandla lithi amen.